We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Nangale kwethuna ngizozilwela. Lawa amazwi okugcina aphuma kudadewethu ephefumula umoya wokugcina. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Mina ngikhule nodadewethu omdala kunami, ongasekho emhlabeni owabulawa ngesihluku phambi kwami maqede wangabutholi ubulungiswa, kanti umntakama akazulala uzolwa. Sinodadewethu besihlala sodwa. Ikhaya lethu belikahle futhi lingasogoli, ngoba bengihola imali yezintandane naye ehola imali yokukhubazeka, bese kuba imali esayishiyelwa abazali bethu. Udadewethu ube umuntu okhubazekile ngokomqondo, noma ube mdala kunami, kodwa bese kuba ngathi yimi omdala kunaye. Ukukhubazeka kwakhe bekungathi isifo ngoba akhona amaphilisi abewaphuza. Wayewumuntu-ke obehlalahlala akhohlwe konke kube ngathi umqondo uhambile, akhulume nezinto ezithusayo. Abazali bethu besaphila balusukumela udaba lwakhe. Bebebuye bezitshele ukuthi mhlambe into enezidalwa. Bakwenza konke-ke abayalelwa khona kodwa lutho ukulunga udadewethu. Ibiyindida-ke indaba yakhe ngoba ubebuye abe umuntu nje onomali owawungaphika ukuthi ubuye ahanjelwe yingqondo. Lesifo sakhe besenza thina noma mina engangisele naye ngibone ngathi akaphephile. Ngangiba nakho ukuthi bengamunukubeza ngoba bethembe ukuthi ubuye abe nakho ukukhohlwa izinto angazikhumbuli. Kwakuba buhlungu-ke ngoba lo muntu kwakungamele ajabule noma adinwe kakhulu, okwadala ukuthi angakwazi nokuya esikoleni ukuyofunda. Abazali bethu abazisondezanga kakhulu kumndeni wabo futhi babesho ukuthi noma beshona abafuni sihlobo esizohlala nathi lapha ekhaya, ngoba bethi imindeni ayiphephile, bengasenzakalisa ngoba befuna umuzi. Kodwa inkinga eyayinkulu kwakusabelwa udadewethu. Ekhaya futhi besingavakashelwa umuntu. Besivakashela ugogo kuphela naye osewazishonela. Yena-ke ubesazi kangcono isimo sikadadewethu ubengamcwasi. Enye into ebeyenza umama nobaba bengazifuni izihlobo, ingoba udadewethu wacishe wadlengulwa kwaze kwaba kabili. Okwakuqala kwakukhabo mama nakhona umuntu wagcina engatholakalanga. Nakhabo baba kuthiwa bezwa ngaye esememeza ebusuku, kodwa mayebuzwa wathi akasakhumbuli. Kuleso simo-ke kwaphuma izinkulumo zokuthi lengane inamanga iyazenzisa futhi ithanda ukunakwa. Okunye-ke futhi kwake kwaphuma nezinkulumo zokuthi udadewethu akayena ingane kababa. Kwaze kwenziwa ngisho ulibofuzo i-DNA yabuya yathi uyingane yakhe ubaba. Kodwa izinkulumo zaqhubeka. Lokho-ke kwenza nje ubaba ethi uyaphuma kumndeni. Ngempela-ke ubaba ubesazakhele owakhe umndeni. Lokho-ke mina kwangishiya nejoko elikhulu, ngoba bekumele ngivuke ekuseni ngilungisele yena bese ngicela omunye usisi angigadele ngaphambi kokuthi ngiye esikoleni. Abazali bethu bashona iminyaka ilandelana. Kwaqala umama ngonyaka olandelayo kwashona ubaba. Bese ngithe ukukhula ngoba bese ngino-16 years. Impilo yayiqhubeka yona kuleso simo ngoba ngase ngijwayele nje impela
ngoba ngase ngikwazi nokusebenzisa isikhathi kahle kungekho la ngiphazamiseka khona. Nasezifundweni zami bengiphasa kahle kakhulu. Inkinga-ke yaqala lapho sengenza khona umatric. Kuthe ngelinye ilanga kwalahleka ifoni yomunye umfana esifunda naye, kanti nami ngiphatha ifoni efana neyakhe. Umfana-ke lona ubelokhana ethi mhlampe neyakhe ifoni ikimi ngiyawashintshashintsha. Umfana wayelokhu ebelesele le ndaba yahamba yaze yafika ku-principal. Yalandelwa le ndaba kwatholakala ukuthi ngimsulwa. Kodwa umfana elokhu eqhubeka engihlukumeza. Ngikhumbula ngelinye ilanga bangivalela etoilet nabangani bakhe, bangishaya ngezimpama bangithinta ngendlela engalungile. Kwaze kwafika la exoshwa khona-ke umfana. Ngokuxoshwa kwakhe-ke shuthi waba nenzondo. Ngoba ngalo lona lelo langa ebusuku ngathi ngisahleli nje ekhaya ngibhala. Usisi wami yena wayengekho neze kahle ngalelo langa. Ngase ngihlaliswe nguye ngoba ukubhala ngase ngiqedile. Ngase ngithi kungcono ngiqale enye i-assignment efuneka ngesonto elilandelayo ukuze ngizokwazi ukumgada aze alale. Sithe sisahleli kanjalo sezwa ngenokhi emnyango. Kwakungekho sebusuku kakhulu ngoba ngangizitshela ukuthi omunye wabafundi engifunda nabo mhlambe kukhona akudingayo. Ngithe nje mangivula ngahlehliswa impama eyayivutha iqhamuka kulomfana oxoshiwe esikoleni. Ngaya ngayowa phansi wabe engena kanye nabanye abafana. Ngangimsaba-ke lo mfana ngoba babesho ukuthi unesibhamu ubamba nenkunzi, usebenzisa isibhamu asitshontsha e-ofisini likababa wakhe ngoba wayeyiphoyisa. Iningi nje lezingane zesikole zazimusaba. Kuthe sebengenile-ke bonke labafana waqala lona engifunda naye wathi uzolanda ifoni yakhe. Mangimchazela ukuthi ayikho ubevele angishaye. Ngaze ngathi akathathe le eyami. Kodwa indlela ayenenzondo ngayo, wathi cha, njengoba ngimuxoshise esikoleni uzongifundisa isifundo. Kuthe kusuka lapho wabe engishaya engikhahlela. Usisi wami wayesezigoqile kusofa ekhala belokhu bengishaya. Kuthe la sengiphelelwa khona amandla bangiyeka. Umsindo ngase ngiwuzwela kude ngoba ngiyakhumbula bevula iradio beyidlalela phezulu. Ngiyakhumbula futhi ngibabukile badlwengula usisi wami beshintshana ngaye bonke. Ngathi ngisabheke lokho ngilele phansi ngingenamandla ngoba yonke into ngangiyibonela kude ngathi kuyaviliza. Kuthe kusuka lapho ngabona ngisho sebamnquma udadewethu, ilapho engavala khona amehlo. Emva kwalokho ngase ngizwa ukukhala kweradio nakho kusholo ekudeni. Shuthi ngaquleka, angazi-ke kwaba isikhathi esingakanani. Mangiphaphama nje into yokuqala kwakuyizinhlungu. Ngasukuma ngabheka udadewethu ngathola engekho la kade ebekwe khona. Ngamcinga indlu yonke ngithi mhlambe bengiphupha. Ngamthola ebathroom ecwiliswe emanzini kunanensipho negazi khona lapho. Ngazama ukumqukula ngamkhipha. Amagama akawakhipha wathi, "Ungakhali mntakama. Nangale kwethuna ngiyozilwela." Lapho kwalawo magama awaphumi kahle. Ngambeka phansi ngasukuma ngaphuma ngamemeza ngicela usizo komakhelwane. Akuphelanga ngisho i-hour abantu base begcwele igceke. Kanye nabo labafana namaphoyisa engibuza imibuzo. Ngisho mina ukuthi obani ngize ngibakhombe.
Kodwa ngoba ngikhomba nengane yomphathi wabo, abafunanga ukungikholwa. Kunalokho bathi okwalezi zinsuku uma ngibuya esibhedlela bacela ngifune indawo yokuhlala ukuze bekwazi ukuphenya, khona bezobona ukuthi awekho yini ama-fingerprints abawatholayo. Kwase kufike nabomndeni-ke, yangithatha i-ambulensi ngayiswa esibhedlela ngalala usuku olulodwa. Ngakhishwa wangilanda u-anti usisi kababa ngaya kwakhe. Yena-ke wayejwayele ukusivakashela kodwa ubeganile. Safika endlini ngamxoxela konke okwenzekile. Lapho ngixoxa nje naye useyakhala. Ngamutshela ukuthi umntakama ufele ifoni nakhona engithe bangayithatha eyami ngoba eyabo angiyazi banqaba. Washo u-anti ukuthi kuzoba nzima kule case njengoba ubaba womfana eyiphoyisa kanti futhi amarenki wakhe aphezulu. Zahamba-ke iy'nsuku wafihlwa-ke udadewethu. U-anti wathi uzofuna umuntu ozongigada noma ozohlala nami. Nganqaba ngathi ngizohlala ngedwa. Angazi nami isibindi esingaka ngangisithathaphi ngoba phela labafana bebangabuya bazoqeda ngami. Kodwa ngangizizwa ngingasabi muntu. Kwaphela inyanga ababulali badadewethu bengaboshiwe, ubona nje ukuthi impilo iyaqhubeka. Noma kwakunzima kodwa ngazitshela ukuthi ngizofunda futhi ngifuna nodadewethu abuthole ubulungiswa. Ngangihlezi ngifunisisa ngama-back to sender ku-Facebook ngalezo zinsuku. Ngaze ngabona umuntu ekhuluma nge-back to sender yekhandlela elibomvu nezinaliti. Ngazitshela ukuthi ngizoyenza. Kuthe ngelinye ilanga ngaya e-police station ngiyozwa ukuthi kuhamba kanjani ngecase kadadewethu. Bafika bangitshela ukuthi idoketi lisadukile. Ngokushesha ipuzzle yahlangana emqondweni wami ukuthi ubaba walomfana obvious uzama ukucima ubufakazi. Lathi lithi iphoyisa ngingalivula kabusha icala nganqaba. Ngahamba-ke e-police station endleleni ngihamba inhliziyo iyabalisa, izinyembezi ziziphumela ngangidinwe ngaphakathi kwakuthi angimemeze. Ngendlela la kulelizwe ubulungiswa bungekho ngakhona. Ngase ngibona futhi ukuthi mangiqhubeka nale case kuzofa nami. Lokho kwakusho ukuphela komndeni wami wonke. Ngandlula kwenye ishophu ngathenga lamakhandlela nezinaliti. Ngafika endlini ngaziphosa phezu kombhede ngakhala. Ngakhuleka kakhulu ngamemeza ngathetha kwakungathi ngiyahlanya. Ngaqeda ngageza ngahlala ngafunda ngangizobhala ngakusasa. Ngalinda kwashaya u-12 ukuze ngikwazi ukwenza lento. Kwakuthiwe yenziwa ngaleso sikhathi vele. Ahamba amalanga ngaqhubeka ngayenza lento ngafokasa kuyo nasesikoleni. Kuthe sekuphele isonto sekuzophela elesibili sengilahla ithemba. Ngibabona nabo labafana ukuthi izimpilo zabo ziyaqhubeka. Ngelinye ilanga ngabona ipost yabafana ababili abatholakale bezihengile ehlathini. Ngathuka ngoba babekhona ngesikhathi kubulawa usisi wami. Ngayifundisisa le post ngifuna isizathu. Kwathiwa bebephuma ukuyophuza akwaziwa ukuthi bahengwe yini ehlathini ngoba batholakale besashisa. Batholwa abantu bebabuya khona ethaveni. Ngaqala-ke manje ngaba nethemba ngaqhubeka ne-back to sender nomkhuleko. Kuthe nje emva kwezinyanga ezimbili ngase ngizoqeda ukubhalela uDisemba.
Ngelinye ilanga ngisendleleni eya ekhaya ngibuya esikoleni, ngezwa izingane zikhuluma ngabanye abazibulele. Kwakuthiwa omunye uzihengile, omunye u-overdose amaphilisi, kanti omunye uzidubulile. Ngahamba ngafika ekhaya ngangena ku-Facebook, ngabona ngempela ukuthi abanye babo labafana. Ngasho ngathi ngoba bebawu-9 kusele 4 futhi ngangijahe ukuthi kufe lo esasifunda naye. Zahamba-ke iy'nsuku saze saqeda ukubhala. Ngihlale nje ekhaya u-anti ethi umzala wami uzoza azongivakashela ngoba naye wayeqedile ukubhala. Wayeright-ke umzala, wayekhululekile futhi waye-open. Nangempela-ke kwathi nje emva kwezinsuku ezintathu wafika umzala. Ngoba ngangingafuni elokhu ebuza, wathi nje efika ngabe ngimutshela ukuthi kukhona into engiyenzayo, ngamxoxela nje konke. Kwathi ebusuku bakhona ngavuka, naye wavuka wathi uhamba nami. Angithi lento ngangiyenzela ethuneni lakhe usisi. Ngikhohlwe ukuchaza ukuthi amathuna wayesegcekeni. Sakwenza-ke umzala wathi asivuke futhi nango-4 sikwenze. Kuthe mhla ka-17 Disemba, kwathiwa kunabafana abangene engozini yemoto abathathu. Ngabona ukuthi kuseyibo futhi nalapho. Ukufa yinto embi, kodwa ngangijabula ngoba yilabantu abangiphuca udadewethu ngenxa yefoni. Zahamba-ke iy'nsuku, ngase ngilinde izwi lokugcina empilweni yami. Uyakwazi ukufisa ukuthi abantu abakuzwisa ubuhlungu empilweni yakho bafe bonke bese nawe uyabalandela khona indaba nizoyiqedela ezulwini. Bekuyimi-ke loyo, ngoba vele bese ngibona ngathi ayikho into engiyiphilelayo emhlabeni. Kuthe nje ngelinye ilanga sikhuluma nomzala ngendaba yama-results waka-matric aqeda ukuphuma. Ngathi ngifuna ukuthenga idatha ngibuke izithombe zalaba abebenze iphathi. Wangiphelezela-ke umzala sayothenga i-airtime, sabuya endlini ngangena ku-WhatsApp. Ngathola ama-message amaningi, ngabona nama-status. Mangithi ngabona kuthiwa umfana owokugcina lo wefoni uzihengile washiya incwadi eshoyo ukuthi bese bakhathele ukuhlushwa udadewethu, echaza nangokulahleka kwedocket. Kwaba ukuphela kwabo-ke kanjalo, nobaba walomfana waphelelwa umsebenzi. Ilapho engabona khona ukuthi umuntu uyakwazi ukumvusa ukuthi akazilwele yena impi yakhe. Udadewethu wazigcina izithembiso zakhe ukuthi nangale kwethuna uzozilwela. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.